Alikho elishonele ngenazi ezalo yamukela kenazi ezihamba phambili namuhla. Kubhungwe ngentuthuko kwelikaMthaniya, umalume usolwa ngokubulala umshana, kanti ke ibibhekwe ngabovu esabelo mali. Izindaba ze1KZN TV uzifundelo Siyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal usingathele ihotla eMayville eThekwini ethathe izinsuku ezimbili nalapho bekudingidwa khona mayelana nezindaba ezithinta ukulethwa kwentuthuko emphakathini ngaphansi kwahulumeni ukubambisana. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uyena obehola lo mhlangano obuhlanganisa nongqongqoshe abahlukene. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ugoqe ilehotla yezinsuku ezimbili ebibanjelwe eThekwini ukudingida ngokulethwa kwentuthuko esifundazweni iKwaZulu-Natal. Undunankulu wesifundazwe uThami Ntuli uthi kuningi abakudingidile okuzoyisa lesifundazwe phambili. Ngithokoze kakhulu ngombiko esutholile ukuthi abatshali imali kanye nabanje baZulu-Natal kuyenyuka ukwethenjwa kahulumeni mangabe kuze kwedlule esigameni sama-50 kusukela ku-30% ngaphambi kokhetho, ikakhulukazi inqumo esithathile la sibuka ukusebenza kusuka sigcotshiwe uhulumeni ukuthi sekuhamba ibanga elingakanani namathuba omsebenzi nanodaba lokuthi sithini inhlelo zesikhathi esifishane nesikhathi eside kakhulu. Kubuyisa kakhulu ithemba nokukhuthazeka nje ukubuka imbiko ebekade siyicosha osungula namhlanje nasosungula izolo. Nginalo ithemba lokuthi uma sesithula inkulumo yesifundazwe lapha yana ngomhla ka-28 kuyo lenyanga lena eMgungundlovu, siyobe sikwazi ukuthi sibeke kahle senabe ngazo zonke inhlelo zikahulumeni. Udaba lwenkinga yamanzi ngaphansi kwamasipala iTheku, undunankulu uveze ukuthi enye izinto abazoyisukumela kokuhlanganyela nemeya yomasipala iTheku. I must say that as we depart from here, I will be going straight to eThekwini Metro to meet with His Worship the Mayor and his team to look at the recent challenges of water. And broadly speaking, the issue of water was also part of our agenda, on top of our agenda. Untuli uthi bazophinde baqinisekise ukuthi omasipala basebenza ngendlela nasekuphathweni kwezimali. And we have agreed that in our support and intervention to municipalities, we need to have targets, to set targets, to know how many municipalities we want to see them improving to clean audit. But we're also quite comfortable with the number of the municipalities that were able to maintain at least the unqualified audit outcomes. But concerned with municipalities that were showing regression, though there are few, but one is too many. Kulo mhlangano odonsa izinsuku ezimbili bekukhona nongqongqoshe becabinet. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eThekwini. Usamangele namanje umndeni owesilisa oneminyaka engama-38 phecelezi 38 ubudala waseNyandezulu ePortshepstone okusolwa ukuthi ugwazwe wabulawa umalume wakhe. Ngokusho kwelunga lomndeni elingathandanga ukudalulwa lithi umufi uSihle Shabane ubehleli nentombi yakhe endlini ngesikhathi umalume embhozomela emgwaza ngaphandle kwengxabano. Uthi lesigameko sibashiye benokwesaba okukhulu beumndeni. Umndeni wakaShabane eNyandezulu ePortshepstone uthi usathuthumela namanje ngesenzo sikaMalume okusola ukuthi ubhokoda umshana wakhe ngombese wabe eseshona. Umalume kuthiwa wenze lesigameko maqede wabaleka. Ilunga lomndeni elingathandanga ukudalulwa liyachaza. Kwakulesihlanu ngabo 10:30 kuya ku11 kwafika umzala wami omunye. In fact wamemeza nje esebuqamama shothi enzela ukuthi asivuke sisheshe. Uma sisabela athi asifonele ambulance. Umalume uselimaze uSihle. Kanjani bekutheni masivula umnyango yini? Athi akazi ngiyaphuthuma ngishiye elele phansi. Kanje mangena ngabona ukuthi hawu uSihle usethulile. Ekuthuleni kwakhe kuSihle izingane azazi ukuthi kwenzakaleni. Eqhuba uthi abazi ukuthi yini edala ukuthi umalume agwaze umshana.
kodwa futhi awukho umsindo oke wabakhona phakathi kwabo. Asazi ukuthi umsuka wento kahle kahle yini, kodwa into engizwayo into eneswish kagesi ukuthi ugesi iswish ngathi yawa, ibivele inenkinga leswish iyawa, baplug into eziningi and ugesi wabawukho right. So inkinga yaba nogesi. Uma ngilalela nababazi abazwanga umsindo, abazwanga usihle helizisana nomalume, abazwanga kangadlala iredo futhi kangekho umuntu ophuzile base beyilalele, umalume wenzayo waqeda wabese wabaleka. Sonke vele siyamsaba zonke. Waphinde wenza lento ke kwaba wesi, bekunzima nokuthi silale. Siyacabanga lento uyenza ubhlungu buningi, umndeni ulimaza ingane, uqede uyabaleka. Sitho ngcono ke bekungcono athi bekuyiphutha ngimlimazile understand, but ukubaleka kwakhe kukhomba ukuthi lento uyenze vele enenhloso yayo. Uthi umsolwa ubanjwe eselokishini laseMlazi eThekwini. Uthi umsolwa umuntu abebemsaba bewumndeni ngoba umuntu onodlame. Kwatholakala ukuthi usesemlazi. Uma esesemlazi ngitshelwe ngiphinde futhi ngifonele labantu laba engabafonela nasekuqaleni. Asisize umbutho afone eThekwini asitholele neforum yala namaphoyisa umseshi bahamba bekuyela ko12 bengifonela besho ukuthi simfice la usichazela ukuthi sizomfica khona. Uthi bukhulu ubhlungu ababuzwayo bewumndeni. Lento ibhlungu kaningi ngoba umalume owethu sonke usihle owethu sonke usihle behlonipha. Manje njoba kwenzeke kanje kubhlungu, manje usihle uthuliswe umalume. Isikhali egcekeni ubaba wakhe ngoba ulamana noma wakhe. Kusho ukuthi usihle ubulawe ubaba wakhe, ubulawe umzali wakhe. Amaphoyisa asiqinisekisile lesi sigameko. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenyandezulu. Ungqongqoshe wezimali kuleli u-Enoch Godongwane wethule isabelo mali sakhe salonyaka nalapho ephinde khona wethula nomthetho sivivinywa phecelezi appropriate bill. uGodongwane wethule lesabelo mali nje abatshali izimali bebebheke kuye ukuthi asheshise izinguquko ezidingekayo ukuze kuvuselelwe ukuthuthukiswa komnotho njengoba izimali zezwe zintekenteke. Kwenzeke ongajwayelekile namuhla kuhlehliswa ukwethula kwesabelo mali salonyaka. Sethula ungqongqoshe wezezimali kuleli u-Enoch Godongwane. Ukuhlehla kwakho kulandela ke ungaboni ngasolinye phakathi kwamaqembu eGNU ngeziphakamiso ezingaphakathi kuyisabelo mali. Isigungu esiphezulu sibe sesinquma ukuhlehlisa ukuhlala kwePhalamende likazwelonke ukuze kubeke nesikhathi sanele sokubheka kabusha isabelo mali. Isabelo mali salonyaka sekulendele ukuthi ke sethulwe ngomhla zi-12 kuMarch. The annual budget is tabled by the Minister of Finance, but it requires the deliberations of the Cabinet before it is tabled in the National Assembly. Cabinet considered that although the tabling of the 2025 budget was scheduled for release at 2 p.m. on the 19th of February, a postponement is needed to allow for further deliberations to take place on the budget. Cabinet is united in the view that the budget must strike a balance between the interests of the public, economic growth, and fiscal sustainability. Furthermore, budget is produced and presented before the National Assembly according to rules outlined in the Public Finance Management Act. Section 27 of the Public Finance Management Act requires that the annual budget be tabled prior to the start of the financial year or in exceptional circumstances on a date as soon as possible after the start of the financial year, as the Minister of Finance may determine. Therefore, further discussion in Cabinet will take place in preparation for a new or amended budget to be tabled on the 12th of March 2025.
Liphinde lahlehla icala likaSpinash Cele owalahlwa amacala amathathu enkantolo kaMantshi yasePortshepstone. Uceleke walahlwa icala lokubulala uthisha uSiphamandla Dlamini owayeneminyaka engama-28 28 wasemthwalume eNyandezulu owayefundisa efunde eduze secondary kwaQoloqolo. Waphinde walahlwa icala lokuzama ukubulala umfowabo kaSiphamandla nelokugwaza ngenhloso yokulimaza omunye futhi umfowabo kaMufi. Umndeni uthi udumele ngokungafinyeleli esiphethweni kwaleli cala. Lihlehlele umhlazi ngama-21 kwephezulu icala likaSpinash Cele wasemthwalume owalahlwa amacala amathathu inkantolo kaMantshi yasePortshepstone elokubulala owayenguthisha, elokuzama ukubulala kanye nelokugwaza ngenhloso yokulimaza abafowabo ababili bamufi. Namuhla enkantolo bekulindele ukuthi kuphume isigwebo kodwa kwahlehla ngenxa yokuthi ummeli kaMmangalelwa ubefaka isixoliso sokuthi akaphilanga. Umndeni uthi udumele ngokungafinyeleli emaphethelweni kwaleli cala. Ngingasho ngithi namhlanje akuhambanga ngendlela ebesilindele, besazi ukuthi namhlanje it's a final day siza la enkantolo kuzokhishwa isigwebo. So lokho kuyasihlukumeza emoyeni ukuthi sesiqeqe kakhulu enkantolo kusukela ngoApril 2023 siqeqe enkantolo icala lokho liyahlehla but sekuquliwe manje kwaqedwa yonke evidence ikhona. So last time usigcina besazi ukuthi it's a final day, so kwavela ukuthi kunama reports inkantolo engakawa receive. Kwahlehla ke ngenxa yaloko sanikwa idate yanamhlanje mhla ka-19. If sesifika namhlanje mhla ka-19 iMantshi isiyasho ukuthi no ama reports akhona yonke into right. Inkinga esayivela namhlanje sihlangabezana nayo ummeli wammangalelwa akafikanga enkantolo ngesizathu sokuthi kuthiwa akaphilile uyagula. Eqhuba uthi beumndeni bafisa uma sekuphuma isigwebo ummangalelwa abhadle impilo yakhe yonke ejele. If usizwa indlela ekukhulunywa ngayo isigwebo engasasithole asisila ko-19 years kuyaphezulu. Iyona into esilindele but ngokwethu somndeni esikufisayo asifisi ukuthi kube into la ko-19 years kanjalo. Sifisa thina engathi bangamgcina ingunaphakade ngaphakathi ejele angaphinda libone ilanga. Uthi bayafisa ukuthi uma sebebuyela enkantolo kube okugcina njengoba kubadla ephaketheni ukuqiqa enkantolo. Liyalimaza kakhulu ephaketheni because sisuka le emthwalume enyangweni, so ukuze sifike la nomphakathi ube khona lozo support kufanele kuqashwe amatekisi ukhokhelwe nje itransport ezokwazi ukuthwala abantu ibaletha la. So if sizofika la sithi sesifikile siphinde sijike siphinde emuva isigwebo singasizwanga ngoba iyona into esuke soyilalela kuyasihlukumeza lokho because njengoba kuqashiwe itransport nje iqashelwe abantu abazoza la bezosisupport nango Friday kufanele kwenzeke the same thing futhi phinde kushone kujule emaphaketheni imali etransport ezothwala abantu ebaletha la. Lokho akusiphathi kahle emoyeni. Leli cala lizobuyela enkantolo mhla ka-21 kwephezulu. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo ePortshepstone. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubhungwe ngentuthuko kwelikaMthaniya umalume usolwa ngokubulala umshana kanti ke ibibhekwe ngabovu esabelo mali. Iqembu le-Economic Freedom Fighters esifundazweni KwaZulu-Natal lishayele ihlombe isinqumo senkantolo ephakeme yaseThekwini sokuchitha umasipala uMhlathuze ecaleni lokuthi labamba isiteleka ngokungemthetho. Leli qembu lithi lesi sinqumo sikhombisa ukunqoba kwentando yeningi nokungacindezelwa kwamalungelo abantu. Le nkantolo ke ichithe umasipala kuleli cala kanye nezindleko. I-EFF yamashela amahhovisi amasipala oMhlathuze ngenyanga edlule isola lomasipala ngokusebenzisa amakhansela amathatha leli qembu eselawaxosha ukwakha uhulumeni wobambiswano. Leli qembu laphinda lasola umasipala ngenkohlakalo ngokusebenzisa imali yabakhokhi bentela ukuholela amakhansela noma inkantolo yakhipha umyalelo okuvuna i-EFF ukuthi ke wasayona ingxenye yeqembu. Umasipala oMhlathuze wamangalela iqembu le-EFF ngokuthi ke le mash ayikho ke emthethweni. Kule mash kwaboshwa abaholi beqembu okubalwa kubo nohlalo weqembu esifundazweni KwaZulu-Natal uMongezithwala. Kulandela insolo zokungena ngendluzula kumahhovisi kamasipala kwacekela phansi ke nempahla.
Laba baholi bavela enkantolo badedelwa ngebheyili. Estatementeni leli qembu lithi lizoqhubeka nembhikisho ngaphandle kwalo masipala kuze kuba liveza ke obala inkohlakalo nokwenza isiqinisekiso ukuthi ke ziyavala ukuzikhala zamakhansela abo. Leli cala enkantolo ichithe umasipala uMhlathuze kanye nezindleko. Ezindabeni ze1 KZN TV kubinkosenhle Mthembu eRichards Bay. Ubonakala ulokhu uqhubeke njalo umkhuba wokubulawa kuphinde futhi kuciywe izicubu zomzimba zabantu. Lokhu ke kwenziwa kakhulu yilabo abazibiza ngabalaphi bendabuko ngenkolelo yokuthi ke benza umuthi. Isihlava sokubulawa kwabantu baphinde bacuya izicubu zomzimba sibonakala silokhu siqhubeke njalo kuleli. Lenkolelo isigxiwe kakhulu nangabanye babelaphi bendabuko. Khathazeke kakhulu lapha ukuthi bonke abelaphi abalapha ngokwesintu sekukhona abelaphi manje mbumbulu abalimaza umsebenzi okhokho, umsebenzi wabantu abadala umsebenzi wempande, ngoba umsebenzi wempande kwangasikhona ukuthi kucwiye izitho zabantu zomzimba, kwawukuthi kuphiliswe umphakathi ngokwesintu. Manje into engikhayaza kakhulu ukuthi sekukhona manje abantu asebebulala abantu bakhiphe izitho zangasese, bakhiphe yonke into embamshiya umuntu elele phansi esecuye ulimi esengasenanto yalutho. Asiyazi lento sina la eHammersdale kuumkhuba lo omumbi. Umprofeti uthi abantu abangabelaphi bangempela basebenzisa imithi yesintu futhi akekho umuntu ongalashwa ngezicubu zabantu. Uma usuke lapha ulapha ngokwedlozi lakini eswelingene kuwena kube yilo leli likulawulayo ukuthi nansi impande engaphisa lo muntu ofika le ekhaya bese simsiza according lempande esinikwa abantu abadala. Sisebenza ngothokoza le ekhaya nangokwelapha nangokweqiniso. Lento yenzwa inyanga angiphasisi ukuthi zithi umuntu akabulawe kucuye isitho sakhe noma kucuye isandla sakhe noma kucuye ini noma amehlo noma yini ukuze umuntu acebe abe rich. Ayikho into enjalo bahlali. Sibonakala lokho sihlasela njalo lezi gameko esifundazweni iKwaZulu Natal. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eHammersdale. Lowo ungusomlomo wamasipala uMhlathuze uTobias Gumede unikelele ngezicathula zesikole ezikoleni ezahlukahlukene ngenhloso yokubuyisela emphakathini. Ekhuluma ke neziko lezindaba uGumede uthi ukuboneka kuhle ukuthi njalo ngenyanga yakhe yokuzalwa uNhlolanja asize abantwana baswele ukuze banyukelwe ukuzithemba bengacwaswa ngabanye ukunokuba ke azijabulise ngokulala ezindaweni ezibizayo ubungaza lolu suku. Njengendlela yokubungaza inyanga kaNhlolanja kuyiyona nyanga azalwa ngayo, lo ngusomlomo uMasipala uMhlathuze uTobias Gumede uvakasheleke izikole ezahlukene okuyikhomba indlela high eNgwelezane kanye naseHawini high eNqutshini. Kulolu hambo ke oqala eminyakeni emibili edlule uGumede ke usiza abantwana ngezicathulo zesikole ukuze nakuzo izizwe ezifana nabanye. Into athi yona emgqugquzelayo ukuba aqale lo mkhankaso ukuthi naye usekwaba ngumfundi waphinde waba nguthisha omkhulu, ngakho ke uyalwazi usizo olubhekene nezingane zesikole. Umuntu wanqoma ukuthi ngeke ngihambe nje ngiye hotela noma ngiyephi ngiyephoda ukuba nginikezele bafundi labo abadingayo. Kwenza ke ngiphusha izinto ezimbalwa. One, ngibele umfundi ngisemncane ngakhula endleni yonke bengihamba abantu abakhona bendilekelela, abantu abangahlobene nami, abanye abangaphandle nje bendilekelela ukuthi ngikwazi ukuthi ngizemphumelele. Ngeke ngisawazi ke angikwazi ukukhohlwa la ngisuka khona, ukwazi ukuthi nami ngisimotivate abafundi bazi ukuthi bomfundi yaqala ngabo nathi siwakhona and futhi ikanzi bakhona futhi akukhona ukuthi isimo sakini singenza ungafika ufuna khona. Kodwa umfundi ophephele phambili uye ufama hanisi uhlala bangani bakho hamba nabo ukuthi abangani nabo uhamba nabo nje nibheke iphi nabo ingajudani ngabo kunjani isimo ekhaya kodwa uba nawe akwazi ukulekelela. Ezinye zezicelele ezibhekene nezikole ungabikho kwenqalasizinda esesimeni nokwenza kube nzima ukuthi abantwana befunde kahle nothisha nabo bakwazi ukukhiqiza umsebenzi omuhle. uGumede uthe ezinye zezifiso zakhe ukuba nje angagcini ngezicathulo kuphela kodwa enze okungaphezulu ubese enxusa nabanye osomabhizinisi
ukuba nabo belule isandla belekelela abangalekelela khona. Umuntu fanele enze sure ukuthi siyaqhubeka nokulekelela nangezinye izinto. Njengoba selapha nje sibona ezinye izinto. Ekhomba indlela bamngahle kodwa bathi bashilo ngokuthile. Nalabo badinga ukulekelelwa. Yingakho nje umuntu ethi sengathi namabhizinisi ngisho business awudingi ukuthi ube nemali uzulekelele awudingi lokho kuncane usukubekile and then uassist. Abafundi kanye nothisha bakushayeleke ihlombe okwenziwe kubona njengoba kuzobalekelela kakhulu kanti ke bavele bebhekene nenkinga ukuthi isikole asikho esimene sihle kanti futhi sendaweni yasemakhaya abanye abazali abangasebenzi. Sinabantwana ke abathokoze namhlanje abawu48 isimo sabo ebesingesihle uma ubuka ke izicathulo iyasiza kakhulu into yokulekelela umntwana osuke enesimo ukuze naye akhululeke njengabanye abantwana afocus kahle ekufundeni nasekufundisweni. Sibonga kakhulu ngokusilethela izipho zabafundi sibezokwazi ukufana nabanye abantwana. Lokho kuzosilela kakhulu kuthina ngoba siyashotela entweni negcobo lezi zizosiza kakhulu. Lezi izindaba ze1 KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngisenqutshini. Ake siphinde futhi sihlabene nali ikhefu sihlangabezana nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Kubhungwe ngentuthuko kwelikaMthaniya umalume usolwa ngokubulala umshana kanti ke ibibhekwe ngabovu esabelo mali. Ake singene sijule kwezithinta umnotho. Irandi lakuleli u18.41 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23.22 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19.24 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$2,686.71 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$74.74 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weCape Town City uMuchini Etugrall useqinisekisile ukuthi umdlalo namava uThulan Serero umatasa nokulungisa izindaba zomndeni wakhe phesheya kwezilwandle futhi kulindeleke abuye maduzane azojoyina leli qembu. Ngokusho kwaEtugrall lo mdlalo usayolanda umndeni wakhe eUnited Arab Emirates futhi maningi kakhulu amathuba ukuthi uzobonakala uma leli qembu selitholene phezulu namaZulu FC kumdlalo weligi. Amava kaSerero abhekwe kakhulu kuleli qembu njengoba kumanje lisendaweni yeshumi kwiligi futhi ke libuya kwisibhaxo samagoli amabili eqandeni kwiChippa United. Ake sibhekene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje uhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.